Lalela uma ungekho la ukuphi sawubona sithandwa sami. Yebo unjani mama? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Sicela igama lesibongo. Igama ngumsihlezi ngwakhoza. Uyabona-ke namhlanje uma ngathi umuntu oyibulele team the person who killed it 360 sithandwa sami sikubone kahle. Lalela yebo sinohlamvu ngapha. Yebo Nkosi yami. Njengoba ubona nje ngane yakwethu. Uthini Ncami namhlanje? Ngizothi nje happy birthday kuNcami sinaye sila sizo-enjoy kusazoba mnandi. Usazoba mnandi. Abantu bakhona abaphumelele inqephu nje idlalubi kusazoba mnandi. Ithini hashtag? #Ncami. Yazi ya? Sunqoka Ncami namhlanje. Yebo ngilana nje ngane ukuthi ngizomela ngishowe lapha. Ngaze ngayithanda i-makeup kaNcami. Ngane yakwethu. Uready kudla lokharo nomanga? Hawu ngiredi. I-rice elbow. Ngingakudla abantu bengangiboni kodwa nje ngizokudla ngane yakwethu. Kuthiwe-ke ukuze ube officially accepted ukuthi uyangena kule party. Ispoon, uhlafuna, ugwinye, uhlale phansi. Hayi khululeka ngane yakwethu khululeka. Konke nje noma yini for uNcami. Ufuna ukuthini ebantwini abahlala nabantu abakhubazekile nabantu abangaphilanga kahle ngokomqondo, ababahlukumezayo, ababaphuca imali yabo yempesheni bangabasi nasey'bhedlela mangabe kufanele, nababaphatha kabi nje baphinde babafihle. Uthini kulabo bantu namhlanje ngoba siyazi ukuthi uNcami ungomunye wabantu abangaphilanga kahle kodwa siyamthanda enjalo. Ngizothi nje Nkosi yami abantu ababathande abantu abakhubazekile abagulayo bengabacwasi ngoba nabo babantu. Siphinde futhi sibonge kulo mntwana okwazile ukuveza uNcami ebantwini angasabi ngaye aqhubeke amthande. Ngithi ngiyaqhubeke kube njalo nakwabanye bebukele kuyena. Ngiyabonga ngane yakwethu. Siyabonga kakhulu sithandwa sami. Awu angisatholi nehaki.